Zangena iy'nhlamba zaphinde zanda futhi mngani kaMangema. Usenkingeni waze wavelelwa. Sekunjalo sakithi njengoba bengithembisile ukuthi namhlanje ngo-6 ntambama ngizonethula indaba enkulu. Ubesho-ke izolo-ke uKhuzani. Right, iBlue Nation Festival iyabuya eGoli mhlaka 2 May 2026. Amathikithi azoqala ukudayisa ngomhlaka 1 February. Akuve eshesha ukuphela na last year abantu bayaswela amathikithi bagcina bema ngaphandle. Ngicela kulokhu niphuthume engaze aphele. Umbala wosuku uzobe ublue. 1 February 2026 ziyasuka amabomba abheke eGoli mhlaka 2 May 2026. Asidibane khona. Sembe sinempilo endofasi ukuthi TV le uKhuzani umemezele ngokusemthethweni ukuthi-ke i-event Blue Nation Festival iyaselebrethwa-ke last year eCarnival City nge-22 zikaMashi 2025. Ishaya-ke ibuya-ke ngeyi-2 zikaMeyi 2026. Njengoba nibona laphana-ke iDlamleze Development Foundation ipresenta-ke lowo mcimbi lo kuthiwa save the date. Amathikithi azoqala ukuthengiswa kuphi? E-Web Ticket from ngeyi-1 zikaFebruary 2026. Nama-article laphana online asekhona-ke akhonfirma lokho obekusho-ke uKhuzani. Last year yaba yinhle kakhulu i-event eKhuzani, yahamba kahle kakhulu. Abantu bayithokozela. Ama-performance ayesezingeni eliphezulu. Akubanga nankinga, akubanga nayinxushunxushu, konke kwahamba kahle. Siyathemba nakulokhu-ke izinga lizokhuphuka noma libe sezingeni elifanayo nela last year. Sizwa-ke i-event yokuqala leya uKhuzani ayenza. Wayishilo futhi-ke i-event-ke izobuya-ke nangonyaka ozayo-ke. Wayethe ucabanga ukuthi nezinye iy'ndawo kuyomele ibe khona. Ey'ndaweni ey'njengo-Eastern Cape, maybe Cape Town, yabona iy'ndawo ey'njengalezo, maybe koMpumalanga. Kodwa-ke okwamanje izoba laphana eCarnival City iminyaka elandelana. Abantu banesikhathi esanele ukuthi bepleneke ngani zakwethu. Abazoya sebeyazazi ukuthi bazoya already. Abangeke sebeyabona ukuthi ngeke sikhona. Kodwa-ke i-event izoqhubeka izoba i-success njengale eya-last year. Phezu kwakho konke okwenzakalayo uKhuzani usolokhu ethrendile, usolokhu ephakamile. Udumo uNkulunkulu alithwesa yena, lokhu lumlandele njalo. Zonke izinto ezinhle ziyenzeka-ke kule nsizwa kaMpungose. uMr Mpungose, i-King of Maskandi. Abanye-ke bakwenza abakwenza emaceleni, kodwa-ke i-focus ikuye uKhuzani. Bangathanda abantu ngendlela abathanda ngayo, benze lokhu abakwenzayo abantu bey'moshela isikhathi. Kodwa-ke at the end of the day, uKhuzani uye umuntu uSingaya. Lokho sasihlale sikusho ukuthi yena umuntu uma ephiwe into yakhe angeke uze umphuce bafowethu. Asikwazi ngempela ukuthi singaphuca uKhuzani lento anayo, azalwa nayo, ayiphiwa. U-talented, uyakwazi ukuthi into yakhe. Uhlela imicimbi. How many events asebahleli uKhuzani? Kumalini ukuhlela nje i-event? Kuyimali eshisiwe, nemali enkulu kakhulu. Kodwa uKhuzani lokhu uyayekwenza ngoba yinto akholelwayo ukuthi abantu bayayidinga. Noma uxhaso lolu lube nzima ukuthi lutholakale. Laba abavelayo sibonga kakhulu ukuthi-ke bemxhase, bemsiza kakhulu. Yinto enhle leyo. Nabalandeli, nabathandi nje bomsebenzi kaKhuzani, nabantu nje basuke bethanda ukusaphotha nje lowo mculi loyo owenza into enhle. Siyababonga kakhulu ukuthi bekwenze lokhu kube impumelelo. Ividiyo yethu-ke siyibamba lapha ngani zakwethu. Bekuyilokho-ke bese kuvezeka isimemezelo esikhulu kakhulu. Angena futhi amazonda emandaba, zande iy'ndaba, kwande ukukhuluma. Asazi ukuthi kuzoviwa kanjani uma kunje ngoba njalo uma ethanda uKhuzani, njalo uma enento enhle ayimemezelayo, amazondo ayanda. Asazi kudalwa yini lokho. Kodwa-ke this time around ikhuphule kakhulu kuKhuzani. Online umculo wakhe wenza kahle, izinto zakhe siyathemba nakulo nyaka zizokhanya njenga-last year, unyaka 2025, unyaka owu-best empilweni kaKhuzani kuyona yonke iminyaka aseke abanayo in terms of achievement. Dlula ngisho ehlonze unyaka ngo-2020 nango-2024 nakumhlobo wenene. It was the best year last year. Sibonge kakhulu-ke, siyodibana okuzayo. Sesizokhuluma-ke ngomunye umsebenzi khona la kwindofana bethu. Sesonibikela nezinye izinto niy'thola yishisa khona la. Nisale kahle.